ngoba indaba la iqala khona iqala ekutheni iwele kuyilona elidala bavele bathi ilona elincane bese kuzothi iwele elincane bathi ilona elidala. Iliphi iwele elidala einganeni zamawele? Ngokwesintu sethu amawele ngenkathi ezalwa kufike kube khona iwele elibelethwa kuqala. Lelo wele elibelethwa kuqala akulona iwele elidala kodwa kuba yiwele elincane bese kuzothi iwele elibelethwa kamuva elilandela lewele elibelethwe kokuqala ilona wele elidala lelo. Libunjwa liseva kanti nengane ibhodle kudlile ukhumbula inkabi ikhula namanonayo. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza angameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Nginibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lomfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli umshana wakofuze fulele omashiya mahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga kaThumbu la Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa. Kanti ke mina ke insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba Ntombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe bathi ikholo likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakane lakhe lathi ngahamba lithe selo sithe lathi ngahamba bathi umjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca ngokudabuka ke nobafowethu ngidabuka phansi esandanezwe kwesikamaguyane isigodi lekwagqitshwa khona inkaba yami. Kumanje nje ngihleli emzini wakofuze nginethezekile kodwa kunethezekeni kwami ngibuye ngakhumbula ukuthi umbukelo wempunga yesitu TV angawuthakaselela umfanekiso oqoshiwe engingase ngiwushaye mina njenganempunga yesintu. Yingakho ke bafowethu ngitheke manginethezeka ngathi angingagcini nje ngokunethezeka kodwa angithathe lethuba leli bese ngenza umfanekiso oqoshiwe nengikholelwa ukuthi uzoba usizo olukhulu kumbukelo wempunga yesintu TV. Namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukukhuluma ngesihloko engibhalile ngaso kwincwadi yami esihloko sithi sithini isintu. Ngiyacabanga ukuthi isihloko sokuqala lesi kule ncwadi esihloko sithi sithini isintu. La ngibhale khona ngamawele. Amawele ke angikaze ngikhulume ngawo la kwi-channel yethu impunga yesintu TV kodwa bengilonga izithole incingo ngiyithola imbiko njengempunga yesintu ukuthi kungakuhle mangase ngenza umfanekiso oqoshiwe ngikhulume ngezingane ezamawele. Ukuba yiwele ke bafowethu abantu abaningi bake bachaze ngendlela eziningi ezahlukene kodwa ke la kwimpunga yesintu TV nakwincwadi esiyilobile esihloko sithi sithini isintu sikubhalile kwacaca ukuthi amawele yingane lezo ezihlukile phakathi kwekhaya nomuntu osuke ethole izingane zamawele lowo muntu ithongo lisuke limbusise ngento ehlukile. Amawele singawabeka njenganento eyinhlanhla singawabeka njenganento eyisibusiso. Kungani sizothi amawele ayinhlanhla futhi ayisibusiso? Ingoba amawele awayona into evela itholakale nje kodwa ithongo lisuke likwabelile wena osukwatholile amawele. Nengane futhi nazo ezamawele siyafisa ukuthi lokho sikubeke sikucacise ukuthi zona ziyingane ezahlukile kakhulu kunabanye abantu ngoba esikhathini esiphila kuso ukuthola ukuthi bake bathi labo bantu abamawele mabelulekwa ngezinto eziningi ezahlukene bese babe nemibuzo ethile ukuthi kungani bona ukuthi nokuthi bengeke baze bakwenze. Cha, ingoba wena uthema uzalwe wehluka. Kanjalo nabazali futhi abazele izingane zamawele. Uma ukuthi ubukile lo mfanekiso oqoshiwe, uyazi ukuthi wena unezingane zamawele. Namuhla kulomfanekiso oqoshiwe ngifisa ukukutshela ngeimpunga yesinto ukuthi ithongo lezingane njengalikunikeza zona likunikele ukuthi zikhulise ngendlela ekufanele ukuthi uzikhulise ngayo. Omunye umuntu uzozibuza ukuthi yipi leyo ndlela impunga yesinto ekufanele ukuthi lezo ngane ngizikhulise ngayo. Izingane zamawele
ziyingane bafowethu ezibucayi kakhulu. Nizongifakazela bafowethu ngaphambi kokuba sichaze nje ukuthi imiphi imisebenzi ekusuke kufanele ukuthi yenzelwe yona. Nizongifakazela manithi izingane zamawele ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi ziyafunda esikoleni. Kodwa manje ekufundeni kwazo uthola ukuthi elinye iwele izinto zalo zizosheshsha, elinye izinto zalo zihambe kancane. Yini ebangela konke lokho? Uma abazali bawo amawele uthola ukuthi angeke baze bazenze izinto ngokomsamo ekufanele ukuthi bazenze, abazuwakhulisa ngendlela ekufanele bawakhulise ngayo. Azoba nokucindezelana ezintweni azenzayo. Ngoba indaba la iqala khona iqala ekutheni iwele kuyilona elidala bavele bathi ilona elincane, bese kuzothi iwele elincane bathi ilona elidala. Iliphi iwele elidala einganeni zamawele? Ngokwesintu sethu amawele ngenkathi ezalwa kufike kube khona iwele elibelethwa kuqala. Lelo wele elibelethwa kuqala akulona iwele elidala, kodwa kuba yiwele elincane. Bese kuzothi iwele elibelethwa kamuva elilandela lewele elibelethwe kokuqala, ilona wele elidala lelo. Iwele elidala lidedela iwele elincane kuqale kubelethwe lona kuqala. Lithi selibelethiwe lewele elincane bese kube imake manje sekuzophuma ke manje iwele elidala. Manje abantu abaningi ke lento bayiphambanisa lapho kokuqala lokho. Iwele kuyilona elidala bathi ilona elincane ngoba basuke bebona ngoba naku kuqale kwabelethwa iwele lokuqala bese bathi lona elidala ngoba naku lifike eqala emhlabeni. Kanti hayi ngoba naku kunjalo. Iwele kuyilona elidala yilewele elibelethwa kamuva. Lelo elibelethwe kuqala ilona wele lelo elincane bese kuzothi lelo elibelethwe kamuva ilona wele lelo elidala. Izona zonke ke lezo izinto ezigcina sezenza manje kube sengathi impilo yawo amawele ayacindezelana. Amawele ke bafowethu kuye kufanele ukuthi ke uma usuwatholile wena njenganomzali kuba khona imisebenzi ekusuke kufanele ukuthi uyenze. Into yokuqala nje kusuke kufanele ukuthi uyenze. Amawele kufanele ukuthi uwabike, uthole imbuzi zibe mbili. Iwele newele libe nembuzi yalo ozosondela ngayo emsamo, ufike uwabike emathongweni. Uma usuwabikile la amawele, sekuthi mase kuhamba isikhathi futhi nawe usuthola amandla njenganomzali. Usiyobe usuphinde futhi usuthole ezinye imbuzi ezimbili futhi. Iwele newele lizoba nembuzi yalo. Yebo amawele bafowethu kuthiwa awumuntu oyedwa ngokomoya nangokwesintu kubekwa kanjalo ukuthi awumuntu oyedwa. Kodwa mawuzowenzela isiko uzoyimsamo izinto zawo angeke ukwazi ukuthi uwenzele uwahlanganise. Kubalekile ukuthi imbuzi zibe mbili ngoba uzokhumbula ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi khona iwele lentombazana kube khona iwele lomfana. Yingakho kubalekile ukuthi amandla nje munawo uthathe imbuzi zibe mbili ufike uwabike. Amawele ke bafowethu ayahlupha kakhulu. Wona awadinga ukuthi njenganomzali upholisa amaseko ezintweni zomsamo ngoba ithongo kukunika kwakho lisuke likunikele ukuthi lengane zikhulise ngendlela efanele. Uzikhulise ngendlela ozokwazi ukuthi uxhumane nalo ithongo ngoba akekho emhlabeni umuntu onezingane bafowethu, izingane ezethongo. Uma ke bafowethu ke manje sowabikile uzokhumbula ukuthi ngithe uphinde futhi uthole imbuzi zokuthi manje uyawakhunga. Uwakhungelani? Ukwakhunga bafowethu kukwabonga ngoba ayisipho esivele ethongweni esahlukile. Uzokhumbula ukuthi ngempela amawele wathola nombani. Ingakho ke kubalekile ukuthi waphuthume ngokwakhunga ngokuthi uthole imbuzi zibe mbili okuyiwona ozowakhunga ngazo lezo mbuzi. Emva kwaloko kusuke sekufanele ukuthi ke manje nakukhuphuke nembuzi noma ibe yinye uhambe uyimsamo. Asikakafiki njalo esigabeni sokuthi makukhona lentombazane usulenzela umhlonyana, uma kukhona lensizwe usulenzela umhlomuhle njalo njalo nomemula. Asikakafiki lapho. Sisala ekutheni yimiphi imisebenzi okanye izinto ekumele ukuthi uzibheke noma ekumele ukuthi uziqikelele uma unezingane zamawele. Okunye kusuke sekufanele ukuthi ukwenzeke manje khuphuka nembuzi uhambe uyemsamo. Mawufika nalembuzi emsamo bese ithongo uyalibikela ukuthi nina bosibanibani ningiphile izingane zafika zimbili ezamawele. Ekufikeni kwazo lezingane lezi zombili njengoba zamawele ngiyazi futhi ngiyakholelwa ukuthi ngokwesintu awumuntu oyedwa amawele nakube emabili. Kodwa ke mina ngalembuzi ngizocela ukuthi lezingane ngizihlukanise ngalembuzi ukuze zizothi maziye esikoleni zifunda
ingabibikho ingane ezocindezeleka. Uzokhumbula ukuthi ngenkathi ezalwa into eyenza ukuthi kuthiwe awumuntu oyedwa ingoba asuke embethwe, wayibona lonto, ngenkathi esavundlile okhalweni munye umuntu osuke wagadile. Manje ngenkathi ezalwa kuqale kuphumela incane kuqala bese kulandela elidala. Iyona ke into eyenza ukuthi ke manje nakufanele ukuthi uwahlukanise lamawele lawo. Ulicela ithongo ukuthi njengoba esefikile emhlabeni eyingane ezimbili, kodwa ngiyacela ke manje ukuthi ke ngiwahlukanise ingane nengane ibe nomuntu ozeyengamela izinto zawo zihambe kahle. Angabibikho ozoba nezinto ezichumayo, angabibikho ozoba nezinto ezidonseleka ngemuva. Ngoba isikhathi esiningi nakuba singeve sithi kuhlala kunjalo, kodwa isikhathi esiningi izingane zamawele ikhona egcindezela enye. Yilento ukuthi abazali bazo abakhanyiselekile ukuthi kufanele ukuthi basondele emsamo. Bathi mabefika emsamo bese bayawahlukanisa ngokwacelela ethongweni ukuthi ithongo liwakhumbule, liwakhanyisele omabili, noma efike esikoleni lingabibikho elizodonsa kanzima, kodwa omabili ahambe kahle esikoleni. Kanjalo noma sebefisa ukuthola mhlawumbe izinto ezifana nemisebenzi namakhono abo ukuthi athuthuke njalo njalo, kufanele ukuthi ke manje bobabili ithongo libakhanyisele, angabibikho ozodonseleka emuva. Yizona zonke izinto lezo bafowethu eziba inkinga kakhulu, uthola ukuthi izingane zamawele bahamba babhekane nazo. Ingoba kuyashoda lapha ngasemsamo. Uzokhumbula ukuthi njengoba sengibalulile ukuthi izingane lezo thola ukuthi zehlukile kakhulu kunezinye izingane. Ngisho kuthiwa ke manje usuyahamba uyemsamo uyoyishisela impepho, kukhona impepho othola ukuthi iqondene nawo ngqo. Omunye umuntu uzobuza ukuthi mina engelona iwele mangishiselwa leyo mpepho ingakhona yini inkinga? Ayibibikho inkinga nakuwena uma uzoshiselwa leyo mpepho, kodwa ingane eyiwele uma izoshiselwa enye impepho engeyona impepho emhlophe ekuyimpepho yamawele, izinto zalo ngeke zikwazi ukuthi zizwakale ngendlela ekufanele ukuthi kuzwakale ngawo ngokwasethongweni, ngoba labantu laba basuke beyisiphiwo esivele ethongweni. Ingakho bona izinto zabo zihluka, kungeve ukuthi izinto zabo uzozilungisa ngendlela nje ejwayelekile. Omunye umuntu futhi uzosha athi impunga yesintu wake wakubalula ukuthi umuntu naye owazalwe embethe nawe uyakwazi ukuthi ashiselwe impepho yamawele. Sithi isintu yebo kunjalo, impepho yamawele nomuntu ozalwe embethe uyayishiselwa nayo impepho yamawele, ngoba uzokhumbula ukuthi naye uwumuntu vele ukuzalwa kwakhe okuhlukile. Okusho ukuthi ke bafowethu yena ngeke akwazi ukuthi ashisele impepho yezangoma, ingongoni njalo njalo nempepho lejwayelekile, kodwa bona labo bantu izinto zabo singazifanisa nokuthi zinochuku phakathi. Akudingakala ukuthi bona izinto zabo zivele zenziwe nje ngoba zinochuku phakathi. Abantu abadala kusuke kukhona into ethile ababembathise yona, labo bantu basuke beyisipho. Nengane ke ezalwe embethe naye ikishiselwe impepho yamawele ekuyimpepho emhlophe. Nawo kamawele bafowethu awashiselwe enye impepho uma kuzosondela emsamo, kufanele bathole impepho emhlophe le ekuyimpepho yawo. Ingane zamawele ke bafowethu kuba khona izinto eziyinkolelo kuthina bantu abampisholo okuthi akufanele ukuthi bazenze. Omunye umuntu ke ngesimo sokuthi phela abantu abefani, omunye umuntu mhlawumbe angaliqinisa ikhanda athi uma ngikwenzile lokho kunani, uyabona. Kanti ngokwasendulo nangokwenqapheli nangokwencitha buchopho zasendulo zaziqaphela ukwenzeka kwezinto bese ziyaqaphela ukuthi ingane eyiwele uma yenze ukuthi ibhekana nenkinga. Omunye umuntu vela ngasho lafakaza ukuthi mina ngangakwenza ukuthi ekuthiwa kungenziwa ingane zamawele, kodwa kumina kukaze kwenzeke lutho. Njengoba sengibalulile ukuthi ngesikhathi zasendulo kwakukhona abantu ababeyinqaphela ababeqaphela ukwenzeka kwezinto ezithile ngenkathi izigameko ziningi zenzeka, bese lokho bekushicilela phansi. Nakuba phela kwakungabhalwa ngokuthi kubhalwe mhlambe emaphepheni njalo njalo, kodwa ikhona indlela bona babegcina ngayo lokho ukuze bakwazi ukuthi bakusabalalise njalo njalo. Angiyenzeki imfanekiso, ingane yiwele akufanele ukuthi leyo ngane ihambe idlalele emanzini. Ifana nomuntu othe umezalo wazalwa into zakhe kwaba ukuthi zisemanzini, umntwana wenkosazana. Lo muntu akufanele ukuthi indawo efana nolwandle
nokubhukuda njalo njalo kube indawo adlalela kuyona yena lezo ndawo kusuke kufanele ukuthi aye kuzona ngoba naku eyofeza inhloso ezithile ngokwasethongweni uma ehambe yakolwandle mhlawumbe uya ngoba nake eyophahla mhlawumbe yakozigeza hayi ngoba naku ukuthi uzofika nje athi uyodlala ngoba uma engenza njalo ulwandle lungamthatha okanye kwenzeka into embi kuyena ingakho ke kusho njalo bafela kuthiwa izingane zamawele akufanele ukuthi zijwayele kakhulu ukubhukuda zingene kakhulu olwandle njalo njalo kuningi kakhulu bafowethu engakubalula ngeimpunga yesintu ingakho ngithema ngiqala ngakuveza ukuthi lehloko samawele ngilobile ngase encwadini yami esihloko sithi sithini isintu okuyincwadi ke etholakalayo nabantu abayazi yatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks noma kuthiwa ukuphi siyakwazi ukuthi sikuthumelele yona ifike kuwena qathatha sengiphetha bafowethu ngoba angifisi ukuthi ngibe mude kakhulu sisabalula nje izinto othola ukuthi ke ziyimkhuba yethu ngokwesintu okanye ziyinkolelo ngokwesintu okuwukuthi kufanele izingane zamawele bazenze ngizohamba ngilapha uthola ukuthi lezingane lezi zamawele kukhona umfana nentombazana uma lezingane lezi ingane yentombazana esayenzelwa umhlonyana lengane le yesilisa ayisali isuka ikhona eduze kwayo uma ukuthi yenzela umemulo uma lengane le yentombazana isihambe siye esigcaweni lengane le yomfana iyayiphelezela isuka ibambele yakwabo lena yomfana lentombazana ngenkathi yosini esigcaweni kukhona lengane le yakwabo iwele lakhe lelomfana uzokhumbula ukuthi sishilo sathi ngokwesintu bayingane yodwa amawele awumuntu oyedwa ngabe sengikubalula ukuthi kubalekile ukubehlukanisa nibacelele ethongweni ukuthi into zabo azikhombisa ukuthi abantu abehlukene lapha zicacele omunye nomunye zimcacele ngenkathi ke manje sekufika isikhathi sokuthi lewele lentombazane liyagana uma ukuthi uyise walo usiyalincamisa mhlawumbe usiyalithatha mhlawumbe usiyalidonsa ngengalo yojika esibayeni nalo lizobe liphethe lele elinye lakwabo leli lentombazana uyise uzabe libambe ngengalo lona libambe umfowabo eyojika naye esibayeni njalo njalo kuphuma uma bafowethu izinto zenzeke kanjalo izinto zisuke zizokwazi ukuthi zenzeke kahle ngendlela ekuyiyona nefanele ngitheke bafowethu angifuni ukuba mude sengiyaphetha umthetho wami omunye umuntu ke la uzothi impunga yesintu naku ke sekuyenzeka elilodwa lamawele seliyenda bese kusale lilodwa ikhona yini imisebenzi kufanele ukuthi siyenzele leli linye ngokwesintu sethu awukho umsebenzi kufanele ukuthi lenzele leli linye lisekhona elinye ngoba awumuntu oyedwa yebo kona usuke ukwazi ukuthi wehlukanise futhi ahlukene ngokwenyama leli linye iwele nisuke ningeke akufanele yebo abantu amaphutha abayawenza ngesimo sokushodela ulwazi nokungacaciseleki ukuthi izingane zamawele zingane zibucayi kangakanani awulenzeli leli linye umsebenzi kusekhona elinye lele lenda yebo lona lenda kodwa likhona leli linye elisaphila ngokwenyama hayi bafowethu angingageqa amagula ngoba ngemuke uma ukuthi mhlambe niyabona ukuthi impunga yesintu kuningi ebekufanele ukuthi kubalule yangakubalula zitholela incwadi esihloko sithi sithini isintu ufunde kabanzi ngalesihloko engaloba ngaso esithinta izingane zamawele ngiyazi ukuthi zikhona izingane zamawele ezibukile njengamanje bakhona nabazali ababukele njengamanje la kwimpunga yesintu TV la sikhuluma khona ngalesihloko esithinta izingane zamawele ukuthi imiphi imigudu ekufanele ukuthi umzali ayilandele uzokhumbula ukuthi ngezikhathi zasendulo ayethi amawele uma ezelwe bese lilodwa bavele benze njani na bathi baligwinyisa igabade babekade belibulala ngesizathu sokuthi babe nenkolelo yokuthi uma amawele ebilifana elilodwa lizokwazi ukuthi lenze njani na likhahlele bani abazali babekholelwa lapha endulo ukuthi elilodwa kufanele baligwinyise igabadi bese kusale lilodwa ngoba uma emabili babekholelwa ukuthi umzali wabo ikakhulu uyise usheshe adlule emhlabeni okuyinto ke leyo ke eyayingelona iqiniso phela into ekade iqiniso lalithi uma unezingane zamawele
kusuke kubalekile ukuthi ulandele yonke imigudu ngokwesintu uhlala uxhumana nethongo ukuze ithongo likwazi ukuthi izinto zakho lizikhanyise. Into eyayibenza ukuthi abazali bawo bahambe emhlabeni ingoba babekhohle ukuthi amawele ayabongwa, amawele ayakhungwa, amawele ayisipho esivele ethongweni esahlukile. Kufanele ukuthi wena njenganomzali uwakhulise ngendlela ehlukile, hayi njenganezinye ingane. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngokuthi ukubukela umfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi niwudlulisele nakwabanye abantu ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo. Siyacela futhi ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV bese nizitholela nezincwadi zempunga yesintu esihloko sithi sithini isintu, ekuyona ncwadi esilobe khona ngalesihloko lesi esikhuluma ngaso, isihloko esithinta indaba yamawele. Uphinde futhi uzitholela incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Ikhona nencwadi eyisikhuthaza amazwi sabantu abasha, incwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokhobe. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngokubuka lo mfanekiso oqoshiwe bese sithi nje impunga. Wayengibeke inkalona mingimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalona mingimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalona mingimbeke yami mahlombe. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu.